So I want to encourage everybody to subscribe to Mzweleni Media on YouTube. Wherever you can, locate that name and listen. Lovely people, Zimbabwe Africa. No my go pila finyelela khona elomboniso banye umuhle kangaka. Ngenxa kaMzweleni Media siyabonga kakhulu necrew yakhe, they are so beloved, and two siyabonga umsebenzi omuhle kakhulu. Kodwa kumina ukuthi ake ngithi ayikho into ebaluleke njengokuphatha kahle igama lakho, uphathe kahle umsebenzi wakho, uphathe kahle isiphiwo sakho, uphathe kahle ubizo lwakho, phinde uphathe kahle lento esiyibiza ngani ngetalente lakho, ngoba kubalulekile uma umuntu ukuthi uzinakekele lezi zinto ngoba izona ezingakwenza ushiye nalento ekuthiwa ziyohamba insizwa kodwa izibongo ziyosala. Kusho ukuthi lokho izinto ozenzayo empilweni yakho siyeza shiye igama njengoba kade sikhuluma ngelegazi. Ubaba ke kade exoxa noMzweleni Media uthi ufike kanjani kuleli zinga afike kulona noma leminyaka noma leli banga lihambile wazofika kulona kube nezishawo endleleni, kube kunzima wehla namanyuka, uzwa umuntu ethi kuye kwaba amahla nenyuka uzofikela ukhona. Uma ngabe uphokophelele phambili akwazi ukufika mangabe ungazange waliphosa ihlo lakho wayibona inhlansi lento ebizwa ngevision. Ivision ilento ekhazimula kude le ekudirectayo wabona. Ngiyaye ngithi mina uma umuntu ngiyaye ngithi kuhle ukuqinisela, kuhle ukubambelela, kuhle ukuphikelela ukuze uphokophelele la ubheke khona ufuna ukufika khona. Ayikho into edlula lokho njengoba ubona sihlezi lapho kuhle la libona nama awards ekhona. Ngokwami empilweni ngiyaye ngitshentshe semancane ngoba ngangithi mina kuyaphela empilweni yami kade uma eqala bazokhumbula abaningi ukuthi kuba umuntu ongumbhali obhala ingoma zokholo kungezona zodwa nezingoma zothando nje. Abanye abantu bebengakwazi lokho nezingoma ezivuselelayo ezenza umuntu abe nokuqhubeka. Ingakho abantu abaningi bebe nokuthi ubabonke uyi-king of lyrics. Akubona ukuthi ngithi gospel lyrics no king of lyrics. Ngiyakwazi uNkulunkulu umlalela uma engisiza ukuthi ngihlanganise amazwi athile azofike alaphe inhliziyo yomuntu noma umphefumulo womuntu ophukileyo. Kuye kwathi ke ngo-2010 kwaba khona i-award engangiyithola best song writing engangiyithola kwenye yama-awards amakhulukazi ebizwa nge-Gospel Crown Gospel Awards engangiyithola ngo-2010 engangibhalela insizwa yakwaZuma ebizwa ngoSigwile sake sahambisana nayo kakhulu kule ndima umculo engaba neqhaza elikhulu yokuba uproducer kwi-album yakhe yokuqala eyayithi Umhlatshelo. Ngabhala leyo ngoma yaduma umhlaba wonke wasephinde futhi kwathi ekuhlukaneni kwethu ecela ukuthi bengicela ukuthi ungibhalele ingoma futhi ngiphinde ngambhalela ngoba umhlaba wethu wayecele nje ukuthi ucela ukubona ukuthi usengakwazi ukuma njengomntwana wayefike ecela ukuzoma. Ngase ngithi hayi awuhambe ngibona ukuthi uyacathula mfana wayesecathula ngempela. Kwafika la ibhala khona ingoma ethi ngicela ngibhalele khona ingoma ethi Talitha Kuvu. Talitha Kuvu ntombazanyana encane, Talitha Kuvu, Talitha vuka kwabafile. I remember our legend ubaba uSotobe Linda Spear was handing that award kumina ethi lento ibhalile ngangalindelanga but lento ibhalile ibhalele uhlobo lomculo olwamazwi akhayo aduduzayo ngoba I took those lyrics from the Bible ngawahlanganisa nawami kwase kwaqhubeka ke kwaba ingoma. Ngiyakhumbula kwahamba futhi nalapho ngathola enye futhi indondo kulo nyaka ulandela futhi ngathola enye futhi yelikhuzana songwriter. Aphinde futhi kwathi nama ngabizwa kwamanye ama-awards futhi ngathola enye futhi njengenye eyayibizwa ngani ilokhuzana i-life changer le ekuyona eyayilokhuzana la kwathiwa khona sishintshe impilo zabantu ngenxa yomculo wethu nangendlela esicontribute ngayo emphakathini. Kwathi ukuthi ngingakalindele futhi ngabizwa abanye abamhlophe abangibizela enye i-award njengale bathi no wena uyayideserve le
kufanele sikunikele we have seen you wenza izinto ezinhle, we have seen you njengomuntu obethanda ke ukuhamba ehlanganisa umsebenzi ngihlanganisa nabantu ngifuna ukubona ukuthi abantu uma besebenza basebenza kanjani. Kwase kuzoba yiyona le ka 2016 kwathiwa nayo i-gospel composer nganikezwa yona kwenye kwesulu ezululand. Maphinde futhi nganikezwa enye futhi award ebizwa ngokuthi futhi best song of the year engangithatha khona futhi ezululand. uNkulunkulu esakwenza lokho ngangibuka ukuthi inhlanzi noma inkanyezi ingiholelaphi ingisabubila engiyakhona. Kwathi mana uNkulunkulu waphinde wenza okunye kwakhe ngabizwa kwathiwa yini endaweni ehlukene phesheya ngizoqala ko-Chicago bese ngishona le ko-America ngihambe endaweni ezahlukahlukene due certain circumstances noma ngenxa-ke yezingqinamba ezithile ngase ngikhetha ukuthi no lokho kuzolandela uma uNkulunkulu ekuhlelile kuzokwenzeka ngase ngithathe isinqumo sokuthi no ake ngihlale ngoba benginebhizinisi ebengilenza belizoqhubeka nabasekhaya ngase ngicela ukuthi no ngicela ukuthi imfanele zonke ezizokwenzeka noma bezoqhubeka ngale ngiyigcine ngakimi ukuze ngikwazi ukuthi ngiqhubeke nomsebenzi ngala vele into ezokwenza ukuba usaphila usazohamba ephesheya. Manje sisekhona inselelo sakhona nezicelo ezithi no sisakulindele ukuthi ubuye uze phesheya. Kuyinto enhle kakhulu nje ukuthi kwathi nje emva kancane kokuphazanyiswa ile pandemic esesihlangabezana nayo ye-COVID-19 kwangena futhi icelo ezinonto esisakulindele ukuthi uze kuzothi nje ekuvulekeni kwazo zonke lezi zinto ebese siyakwazi ukuthi siba abantu abakumemayo bafaka isimemo nesicelo again ngesihle nje ukuthi usivakashele ngoba kubonakala ukuthi ngumuntu okwazi ukuletha into efunwa imphefumulo yabantu.